uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathoba kakhulu, ngiyabingelela ubaba wethu umpostoli nomama wami umpostoli, abefundisikazi egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Umile lapha ngaphambili umama uMaseko ngisuka eThongathi eBrentini egameni lenkosi yethu Jesu, ngaphansi kobuholi bukababa wami umama wami umpostoli Sibane egameni elihle lenkosi uJesu. Amen. Amen. Ngimi lapha ngokukhulu ukuzithoba inkonzo engize ngayo kuhlukene izigaba ezimbili. Isigaba sokuqala imeseji enginikezwe uNkulunkulu ngayidlulisa kubaba nomama base bethi ayidlulele ebandleni. Iqale imeseji ukuthi uNkulunkulu akhulume nami athi angijule asijule emkhulekweni. Ngawazisa ama-intercessor eBrentini ukuthi uNkulunkulu uthi asijule emkhulekweni, kodwa angazi ukuthi kungani. Emva kwalokho kwaseqhamuka iphupho engathi ngilele ebusuku ekameleni esihlala kulo, ekameleni lethu nobaba wekhaya. Ngaphupha ngibuka phezulu kwirufu, ngabona kunembobo evuleke ngokuhleleka ongesi ukuthi vele yabhotshozwa, kodwa esikeke kahle yaba isikwele. Ngathi uma ngibuka phezulu ngithi hayibo, ubani ovule imbobo kwirufu? Ngase ngiyaphakama, mangiphakama ngayolunguza kule mbobo. Uma ngithi ngiyalunguza, nasi isitha uSathane ubesezothi qithi esezongena kule mbobo. Hawu, kanti le mbobo ivulwe uSathane. Khona lapho konke kwenzeka ngokushesha. Ngathi uJesu Kristu inkosi, ngesikhathi ngithi uJesu Kristu inkosi na uSathane ethi khimilili ngoba ubesezongena, kwase kuqhamuka undodana wami waqhamuka efinqa umkhono kanje wamshaya uSathane wagingqika iy'nyawo zalengela kule mbobo ngoba vele ubesezongena. Ngase ngithi kuye undodana wami, mshaye ngoba vele kwirufu, mshaye uziyomgingisela ngale odongeni awe khona. Ngase ngiyamhleka uSathane, ngaphaphama, ngakhuleka, ngakhathazeka ukuthi leli phupho lithini, kwenzakalani. Ubaba umpostoli wayesememezela umkhosi owawungomhla ka-12 no-13 no-14 ka-3 days. Ngikulo mkhosi ilokhu uNkulunkulu engikhumbuza izwi anginika lona mangingaphazami ngithi ngiyakodlule u-Exodus 7 uverse 1 and 2. Uverse 1 uNkulunkulu ukhuluma noMose, uthi Mose ngikwenzile waba nguNkulunkulu ezweni ukuba ukhiphe abantu bami eGibhithe. Wayesethi uverse 2 uyakhuluma lokho engizokunika khona kubantu bami. Lelo zwi ngathi mangilifunda futhi ngangaqondile lo bakhona izwi engangilifunda ku-Exodus, kodwa ngenxa yokuthi izwi ngilifunde efonini angazi nami kanjani balokhu kuvela lo-Exodus 7. So uverse 1 uma ethi ngikwenzile ekhuluma noMose ube uNkulunkulu emhlabeni, kimina kwakunezwi elilokhu lithi ubaba umpostoli uNsibande umenzile abe uNkulunkulu no-small letter n. Uma ungaya eBhayibhelini uyofunda lelo zwi kwelesizulu
uthi umenzile ubaba umpostoli abe uNkulunkulu azosikhipha sonke kulamagibhithe ethu. So ngesikhathi sikhuleka kulolu suku ubaba ayethi asikhulekelana. Kimi lokhu njalo mangikhuleka kuvuke lelizwe. Wayesethi verse 2 umnikile ubaba ukuthi akhulume lokho kuvela kuye njengoba ubaba umpostoli ehlalisha ukuthi ugithela. So ngikhathazekile mina siyakhuleka ngibuza ngaleli phupho lalembobo evuleke kweRoma. Wayeseyakhuluma ngoNkulunkulu manje ngingasalele sengibhekile. Wakhuluma esechaza leli phupho wathi uSathane usebonile ukuthi usehlulekile ukuyisa ubaba umpostoli ngendaba zabantu besifazane, imali, impakamo, usithobile basithobile nomama nangezinye izinto ezithixo. Uyabona ukuthi usehlulekile kulezo zinto, kodwa manje uzovula intuba. Ngase nginikeza u1 Corinthians chapter 10 verse 10 okhuluma ngokuthi uNkulunkulu wababhubhisa abantwana baka-Israyeli ngenxa yokukhononda. Wathi uNkulunkulu kimi njengoba ebona ukuthi uhlulekile ukumuyisa ubaba ngazo zonke lezi ezinye izinto, uzolimaza umsebenzi kaNkulunkulu ibandla uSathane ngokukhononda. Wathi njengale ndaba yabantwana asebenisiwe ukuthi abangezi enkonzweni. Wathi uNkulunkulu ukuthi ngizwe ukuthi kukhuluma uNkulunkulu ngiyezwa ngoba ngangilokhu ngithi yebo Nkosi. Wathi uNkulunkulu njengoba kumiswe abantwana uMarko 10 bakuzamile abafundi ukuthi baqhelise abantwana beza enkosini uJesu, kodwa inkosi uJesu yathukuthela yayisithi vumelani abantwana beze kimi. Wathi kanjalo njengoba kuqheliswa abantwana inkosi uJesu ibavumele abantwana beze. Wayesethi kuzokwenzeka abize umuntu wesifazane onomntwana no6 months endaweni engena branch ambizele entabeni. Lo muntu akezukuza enkonzweni ngoba unomntwana omncane uyokhula nini. Wathi lo muntu esendaweni engena branch kuzokwenzeka azagcine ebuyele ezonweni. Ubani ozothwala igazi lalowo muntu? Ubaba umpostoli uSathane uzoshaya ibandla. Wathi uNkulunkulu kimi abesifazane abalapho kukhona abantwana ababe amalanga bomlilo Hebrew 1 verse 7 ababe amalanga omlilo ukuze kuthi umntwana ozosuka nedimoni lokukhala ekhaya kubo athi mayifika la akhululwe kulelo dimoni ngoba uhlangene nomama abakhulekayo abangamalanga omlilo makungaxoshwa abantwana. uNkulunkulu ngisalalele lokho wanginikeza uMshumayeli 10 verse 4 othi umoya wombusi evukela ungayishiya indawo yakho abesethi ubhiwa khona ukubekezela usibekela inqwaba yezono. Wathi uNkulunkulu kimi abesifazane kuphi ukubekezela kubo bebekezela izinsuku ezimbili kuphela bese entabeni bese bebuyele emakhaya ababekezele ngoba ukubekezela komuntu usibekela isono sokukhononda. Wathi uNkulunkulu kimi njengokuba uvalwa nomkhuleko nganikeza u1 Thessalonica chapter 5 verse 17 othi khulekani ningaphezi. Wathi uyabona into kuyapheziswa manje ukukhuleka endlini kaNkulunkulu ngalokho isitha sivala umkhuleko khona sizosebenza kahle ebandleni. Wathi uNkulunkulu kimi uthe kusenjalo uNkulunkulu esakhulumile ubaba wathumela iVN eyayikhuluma
ngomzalwane waze wabhala isihloko ubaba esithi qaphelani badumise. Wathi uNkulunkulu akusibona badumise abazalwane bonke abaqaphele ngoba isitha sovala umkhuleko ukuze sikwazi ukungena sisebenze kahle silimaze umsebenzi kaNkulunkulu ngoba siyabona sesihlulekile ukusimzama ubaba umpostoli. Ngaleyo ndlela sikhathali isitha sizama enye indlela. Nisalalele lokho uNkulunkulu wanginikeza uKolose 3 from verse 12. Wathi umuntu enensolo nomunye makamthethelele abekezele. Wathi angikhulume angisho kubaba noma ukuthi umuntu kukhona isikhalazo anaso akangasilethi kubaba nomama ngoba vele ubaba nomama bazophatheka kabi uma umuntu ethi khona into engamphathanga kahle. Wathi ubaba noma abakhetha umuntu. Wathi uNkulunkulu kimi vele ke ubaba noma abenzi lutho bengaqalanga kuye. Wathi uzobanika umuntu okungebe ubaba noma okuzohanjiswa kuye lo muntu isikhalazo. Wathi kodwa ke abamluleke lo muntu ukuthi uma umuntu elethe isikhalazo akhuleke ahlole ukuthi leso sikhalazo asiveli yini kwisitha. Wathi uma uNkulunkulu esekhulumile kulowo muntu washo uNkulunkulu ukuthi lesi sikhalazo abangasidlulisi kubaba noma ngoba ubaba noma ubavikele ubabiyele ngoHubo 139 verse 5 ngemuva nangaphambili ubekile isandla sakhe ekhanda lawo. Uma umuntu eletha isikhalazo kubaba noma ubaba noma bazophatheka kabi. And umuntu uma eletha isikhalazo kubaba noma eletha igama lomuntu uzobahebisa, uzobonisa, uzosusa isandla kubo ngoba sebonile baheba ngomlomo wabo. Wathi ke lo muntu abamluleke ahlole abese uNkulunkulu esethe leso sikhalazo asiveli kuye sivela akusisona kufanele siye kubaba noma abese lo muntu angayigodli inkemba yakhe egazini akhuluma iqiniso aye kumuntu okhonondile ayothi uthi uNkulunkulu angasidlulisi isikhalazo sakho ngoba asiveli uNkulunkulu sivela kwisitha wena kuleka ukuthi kungaphinde kwenzeke lokho kubonile kwenzeke. Wathi uNkulunkulu abese uma lo muntu emvumela ukuthi akasidlulise isikhalazo kubaba nomama akangayi negama lomuntu akayothi nje kukhona into ekanje wazwalinganisa ngokuthi ngokudla uma ngabe uphelile ukudla kukhona umuntu oze wahambe engadlanga akahambe ayothi kukhona umzalwane ongatholanga ukudla angayi ukuthi usibanibani uthe usibanibani angayi negama lomuntu ngoba Exodus 7 verse 2 uzothi ubaba nomama bemila bangabe besadlulisa okushiwo uNkulunkulu kwizimvu zami okuyilapho ngezwe khona ukuthi inkosi uJesu engikhuluma nayo ekhuluma nami. Wathi bazobe bengase basadlulisa umyalezo engibanikeze wona nezimfundiso balibale uku-addressa umuntu ocetshiwe. Wathi ke bese senze njani izimvu zami ngizilethile ukuthi sizozwa izwi. Waqhubeka kuNkulunkulu waya kuverse 14 kuKolose 3 othi yembathani uthando oluyisibopho sophelele. Wathi uNkulunkulu ubaba nomama ubembathisile uthando baphila uthando olupheleleyo. Ingakho bedela ubuthongo babo bengalali umama njobe engalali ephekela abazalwane. Wathi uthando lolo lokuzidela njengami mina Jesu engazidela ngenxa yabantu babo. Wathi ke lolo thando uma usuya kubona wena oyobika noma oyokhononda ngomunye umzalwane
uyothi kubo abathande wena bazonde lo ozokuphepha. Ngalalela bazalwane ukuthi ubaba nomama bembathisiwe lolu thando. Yayisiyafakaza inkosi uJesu, yafakaza ngami bazalwane. Yathi wena uyalwazi lolu thando ulubonile engibambathise lona. Ngesikhathi bazalwane uNkulunkulu engibizele etabeni, ngangilokhu nginombuzo othi bazongemukela kanjani ubaba nomama umpostoli ngiqhamuka kubona senginje ngingasaboni emehlweni, ngishiye abantu abangaziyo ngisabona ngisazenzela izinto. Bazongamukela kwacishe kwaphela ngithi waphela unyaka uNkulunkulu ekhuluma nami, yafakaza ngami inkosi yathi wena ulubonile lolo thando. Ngakhumbula bazalwane ukuthi kusukela ngo-2015 ngiye kumsebenzi ngangingazemukeli ukuthi senginje, ngangingamukeli ukuthi angisabone emehlweni. Kodwa ngabhuka 2020 ngakhuluma nobaba umpostoli, baba umpostoli waba yikhansela, waba udokotela kimi, wangelapha ngaqala ukwamukela ukuthi lesi simo uNkulunkulu uvumile ukuthi sibe kimi. Yathi inkosi kimi, wena uyalwazi lolu thando engikhuluma ngalo, engibambathise lona, ulubonile. Bangamukele bazalwane, ngiqhamuka ngiyinto engelutho ethithizayo, bangemukela ngothando. Ngiyakhumbula umama umpostoli ethumela iVN yayo-9 minutes e-eda lapho ubaba ayikhulume khona engazi ukuthi ubaba wayesengelapile ngokuholwa uNkulunkulu. Ngangilokhu bazalwane ngivuma ngithi yebo Nkosi ngufakazi, yebo Nkosi ngufakazi. Kwaze wangikhumbuza uNkulunkulu ngelinye ilanga ngilele ebusuku ngiphupha umama wami umpostoli ebhaka amakhekhe, kwakunamakhekhe ayosewabhakile esebhakedeni transparent emahle lamakhekhe, esabhaka amanye ebhodweni elu-3-legged emlilweni, leyandlela yakudala yokubhaka. Wangikhumbuza uNkulunkulu ukuthi yakhumbula umbona ebhaka amakhekhe umama umpostoli. Ngakhathazeka mina ngathi mangicela singene endlini sicinge isitofu, wathi uma akunalutho uhle khona la kwakhona izwi elithi kimi ungukuzithoba lokho. Yathi inkosi uJesu kimi, ibanikezile ukuzithoba, ibanikezile uthando. Yathi ningabonisi-ke. Ngavuma ngathi yebo Nkosi ngiyavuma ngoba ngikubonile, ngifike lapha entabeni ngamukelwa khona nginje, ngangingabazi ukuthi ngizokwamukeleka kanjani nginje. Abazange bangibuze ukuthi kade kwenze njani, ujani kwakunjani, wawoneni, kodwa bangamukela ngothando. Ngavuma ngathi yebo Nkosi ngiyavuma, ubanikezile uthando. Esithi inkosi uJesu ningabonisi. Uyakhumbula uMoses, inhlangano yaka-Israyeli yamonisa uMoses, akazange sangene eKhenani, walunguza. Yathi nani-ke ningabonisi ngoba ubanikezile uthando. Umyalezo engulethile lo bazalwane ukuthi asiqaphele ukuthi uNkulunkulu asize singakhononi, ngoba uNkulunkulu wababhubhisa isitha besifuna ukungena sizobona umsebenzi kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngizocela ukuba siye ezwini